uKristu uvukile ngempela. Bathandekayo enkosini, ngiyanibingelela nonke egameni elihle likaJesu Kristu owavuswa kwabafileyo. Wavuka ekufeni ukuze nathi sithole amandla amasha, sikhuphuke njengokhozi, sijabule siphile, sibe nokuthula nokuphila okuphakade. Amen. Ngiyanimema ukucula kanye nami bathandekayo iculo 140, iculo 140. uJesu wami uyaphila, ngizakwesaba yini na? Inhloko yami inqobile, ngiyindlalifa yezulu, ithuna selize nje, uJesu wami ephila. uJesu wami unqobile, ngaye sekunqotshwe konke, okubi okungangephuca. Ifa lami ezulwini sekuzwakala elithi, umsindisi uyaphila. uJesu wami uyaphila, selivulile ilabiliba, ngingena kulo ngingesabi, ngithemba ngovuswa nguye. Limnandi izwi elithi, ngiphila nani nophila. uJesu wami usaphila, enhliziyweni yamila, noma kuphela umzimba wami, angikwesabi ukufa, kongingenise ezulwini, ngoba uJesu ephila. Lapho ngivuka bengiyakuba nawe, haleluya, wabheka isandla sakho phezu kwami, haleluya. Ukwazi okunjalo kuyangimangalisa, kuphakeme, anginakufinyelela kukho, haleluya. Somandla uyangihlolisisa, uyangazi, uyakwazi ukuhlala kwami nokuvuka kwami. Udumo malube kuyise nendodana, nomoya ongcwele, njengoba kwakunjalo ekuqaleni, kuzoba njalo nanini nini. Amen. Asikhuleke. Nkulunkulu mninimandla onke, sipho ukuba lo mkhosi wokuvuka kwenkosi yethu kwabafileyo siwugubhe ngentokozo, sibe nokwenziwa basha ngumoya wakho ongcwele. Sivuke nathi ekufeni ngomphefumulo ngenxa yakhe uJesu Kristu inkosi yethu, ophila ebusa nawe nomoya ngcwele, uNkulunkulu munye manje naphakade. Amen. Makubekile umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu nasenkosini yethu Jesu Kristu. Amen. Bathandekayo, ngesikhathi se-lockdown, abanye phakathi kwethu bayazenza izinto ezingazijwayele ukuzenza. Ngiyathanda mina ukupheka, kodwa angijwayele ukubhaka. Futhi ngesikhathi ngibakile ama-scones ngelinye ilanga kwi-lockdown, ngikhohliwe ukufaka i-baking powder. Lama scones abe flat kangaka, afana nama-pancakes. Inkosikazi yami nabantwana bahleka kani ngempela. Lokhu kungikhumbuzile ngomlayezo wephasika, noma ngesifundo esikufanele sifunde ngephasika, Easter Sunday. Uma lingekho i-baking powder, ama-scones azoba flat and heavy, hayi round and light. Injalo impilo yethu uma kungekho uJesu, uma kungekho ukuvuswa kwabafileyo, impilo yethu i-flat, yasinda, i-heavy.
Abanye bacabanga ukuthi isifundo sephasika sithinta isiphetho noma ukuqina kwethu kwempilo yethu kuphela. Kodwa ngineqiniso lokuthi siyasidinga isifundo sephasika khona manje. Kungani? Siyakwazi ukuthi ukufa kuyakwazi ukufika empilweni yethu isikhathi eside ngaphambi kosuku lokugcina kwethu la emhlabeni. Futhi siphile impilo yomuntu oseshonile. Akhona bangaki emhlabeni behambe emzimbeni kodwa bafile, sebafile emoyeni. Mhlawumbe nawe ungomunye kwabo. Impilo yathanda ukusinda ngempela. Bathandekayo, inselelo kaMaria Magdalena lena, inselelo yethu esifica izinkinga nokugula nokufa empilweni yethu. Inselelo ithi siyafuna lo Jesu owavuswa kwabafileyo emathuneni. Kungani siqhubeka ukucinga nokufuna umuntu ophilayo endaweni yabafileyo? Sigcingelani impilo emathuneni na? Yini ezivimbelayo ukubona amandla kaNkulunkulu aqhubeka ukusebenza emhlabeni na? Mhlawumbe kwabanye phakathi kwethu sibanjwe kakhulu ngosizi nangezinyembezi nangokusinda kwempilo. Sinovalo olukhulu sikhohlwe ukuthi uJesu wasithembisa, bhekani mina nginami izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. NgokukaMathewu isahluko 28:20. Yebo sibonile izinto ezisabekayo ezenzeka ngosuku lokufa kukaJesu. Wakhashelwa, wahlekiswa, washaywa, wahlukunyezwa, wabethelwa esiphambanweni, wafa. Ngineqiniso lokuthi abantu abaningi emhlabeni bayaphila ngoGood Friday kuphela. Bayahlukunyezwa njalo. Lukhona uvalo nobuhlungu kuphela empilweni yabo. Bathandekayo, siyakwazi ukuthi amaJuda ayakhumbula uSabatha, usuku lwesikhombisa ngeviki, njengosuku lokuphumula. uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba nakho konke okukhona ngezinsuku eziyisithupha, kodwa baphumula ngosuku lweSabatha, usuku lwesikhombisa, Saturday, emehlweni wamaJuda. Thina singamakholwa sithi usuku lwesonto lungusuku lokuvuswa kwaJesu kwabafileyo, kungusuku lokudala kabusha abantu emehlweni kaNkulunkulu. Ngokuvuswa kukaKristu nathi singabalandeli bakhe siyizidalwa ezisha. So uNkulunkulu uyaqhubeka umsebenzi wakhe ukudala kabusha. uMaria Magdalena akalindelanga ukubona uJesu uphilayo. uMaria waqhubeka ukumcinga uJesu kwabafileyo. Umoya wakhe wasahlala ekuhloshweni kukaJesu, hayi ekungqotsheni ukufa nguye. Kodwa uJesu wambiza wathi, Maria. Bese amehlo akhe avuliwe. Manje uyakwazi ukubona iqiniso ngempela. uJesu uyaphila. Haleluya. Ngesikhathi uJesu wambiza ngegama lakhe, uMaria uyazalwa kabusha. Lo Maria owakhala, owalahla ithemba, owangena emathuneni ukubona uJesu ofile. Lo Maria wambona uJesu ubuso ngobuso. Wazalwa kabusha, ube isidalwa esisha. Ngakho-ke wakwazi ukufakaza, ngimbonile iNkosi. Bathandekayo, uNkulunkulu wenza into esimangalisayo. Wamvusa uJesu kwabafileyo futhi waguqula uMaria Magdalena owangumlandeli kaJesu kuphela, wawenza ukuthi wabe ngumpostoli. uMaria wadalwa kabusha njengompostoli, umuntu owathunywa nguNkulunkulu. Umbuso wamaRoma nenkosi uHerode owabulala uJesu waqedwa nguNkulunkulu. uJesu wanqoba ukufa nombuso wokufa namathulusi onke okufa.
Umpostoli uPawulu wakhuluma iqiniso ngesikhathi esho encwadini yakhe yokuqala kwabaseKorinte isahluko 15 verse 22 and following. Ngokuba njengalokhu ku-Adamu bonke bayafa, ngokunjalo futhi kuKristu bonke bayakuphiliswa. Kepha yilona lowo ngesigaba sakhe, uKristu kuqala bese kuba ngabaka Kristu ekufikeni kwakhe. Umelwe ukubusa aze abeke izitha zonke phansi kwezinyawo zakhe. Isitha sokugcina esiya kuchithwa singukufa. Umpostoli uPawulu uyasikhumbuza futhi kunjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Okwakuqala kudlulile, bheka sekuvele okusha. Incwadi yesibili kumpostoli uPawulu kwabaseKorinte isahluko 5 verse 17. Bathandekayo, kulula ukugubha umkhosi nokujabula ukuvuswa komzimba ekufeni ngalolu suku olukhulu, usuku lokuvuswa kukaKristu. Kodwa ukuvuswa hayi komzimba kuphela, kodwa ukuvuswa komoya. Sizothini ngeviki lizayo? Mhlawumbe i-lockdown lizoqhubeka sikhathazekile thina, imali izongena kanjani? Noma sibuyele emsebenzini futhi siyakhohlwa injabulo yePhasika, injabulo yokuvuswa kwabafileyo, futhi umoya wethu nenjabulo yethu iyaphinda yehle, izinkathazo nezinhlupheko zibuye zithathe indawo yazo. Kuphi khona ukuvuswa kwabafileyo ngaleso sikhathi na? Kuphi ukuvuswa kwabafileyo ngesikhathi uphume kwi-lockdown kodwa umsebenzi awukho? Kuphi ukuvuswa kwabafileyo ngesikhathi ingane yakho ilingiwe yezidakamiswa? Kuphi ukuvuswa kwabafileyo ngesikhathi uthola i-diagnosis elibi kudokotela unesifo esinzima kangaka? Bathandekayo, asikhulumi ngokuvuswa kwabafileyo emva kokufa kwethu kuphela. Cha. Siyakhuluma futhi ngokuvuswa kwabafileyo ngesikhathi sempilo yethu khona manje. Ngesikhathi siphile emzimbeni kodwa sifile emoyeni. Ngesikhathi impilo yethu ifana nama-scones awanalo i-baking powder, flat and heavy. Namuhla ngithi asibuyise lo mnqobelo empilweni yethu. Let's put in that lost ingredients empilweni yethu. uJesu osibiza ngegama lethu, njengaleso sikhathi embiza uMaria ngegama lakhe. uMaria uyaphendula uthi Rabuni, thisha wami. Uyabona ukuthi uJesu namandla akhe okunqoba ukufa ubuyile empilweni yakhe. Kunjalo futhi kithi bathandekayo, uKristu owavuswa kwabafileyo uphakathi kwethu namuhla. Lokhu kungumnqobelo olahlekileyo obuyiswe empilweni yethu. The lost ingredients has been returned into your life, Jesus. Angazi noma niyazi indawo ebizwa namaKwaland eNorthern Cape. Cishe singasho ukuthi likhona ehlane. Brown and dusty desert. Kodwa emva kwemvulo yokuqala ngo-August noma uSeptember ziyahluma izimbalo eziningi ezihlukahlukene ezinhle ngempela. Cishe unyaka wonke izimbewu zihlezi nje othulini phansi kwamatshe ehlane, zilindele nje imvula, zilangazelele imvula engumqobelo oswelekayo. Rain, the missing ingredients, has come. Futhi yafika imvula bese izimbali zihlume ngendlela esimangalisayo. Kunguphawu oluhle kangaka. Impilo iyaqhamuka endaweni yokufa. Kunjalo futhi empilweni bathandekayo. Kufanele sibuyise umnqobelo olahlekileyo empilweni yethu, uJesu. Ngesikhathi ukufunda ubufundisi, ngalungisa intshumayelo yami ukuqala ngePhasika eJalimane. Ngakhathazeka kakhulu, ngahamba engwaqeni engihlala kuwo. Umakhelwane owayilunga lomkhandlu webandla wangibuza, usulungiselele intshumayelo yakho na?
ngithi yebo kodwa ngiyatatazela nginervous kangaka. Wamangala umakhelwane wathi ungesabi uzoba right. Kufanele ume nje eceleni umnike uJesu indawo yakhe ukuze yena wenze umsebenzi wakhe. Kwakuyisifundo esibalulekile empilweni yami. Lesi sifundo singisizile kakhulu. Kaningi siyavimba ukwanda kamandla kaJesu empilweni yethu. Siyakuvimba ngovalo lwethu, ngokungemethembi yena, ngokudawutha njalo. Ngalendlela kunzima kumoya ongcwele ukusebenza empilweni yethu. Bathandekayo, sonke siyalangazelela injabulo. Siyalangazelela ukukhuphuka njengokhozi. Kodwa impilo iyaqhubeka futhi umnqobelo ubalulekile kakhulu uyalahleka futhi. Umoya wethu uyasinda uyehla. Sibanjwe nguvalo nangobuthakathaka nangokukhathazeka. Namuhla uJesu uyasikhumbuza sonke uthi ngokuka Johane 10:10, mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakho kuchichime. Life to its fullest. Uma wena ulahlwe ithemba, umoya wakho uphansi kakhulu, ungaboni ikusasa lakho. Nanti ivangeli elihle. Umyalezo umuhle, uJesu uwavuswa kwabafileyo, uyabuyisa umnqobelo olahlekileyo empilweni yakho. Ukuze ungaqhubeki ukuhlala endaweni yabafileyo, kodwa ubone ukuthi ukuphila okuphakade nenjabulo ikhona ngempela. Unethuba lesibili mzalwane. Ungaqala phansi manje uthi uKristu uvukile ngempela. Nami ngiyavuswa kanye naye. Umoya wami ujabule. Umusa weNkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu nokuhlangana kukaMoya oNgcwele makube nani nonke manje kuze kube phakade. Amen. Khumbulani bathandekayo ukuthi emva kwentshumayelo siyavuma inkolo yethu bese sinikele umnikelo. Ngiyanikhumbuza ukwenza njalo futhi. Base St Michael's nizokwazi ukufunda imininingwane yebank khona manje. uNkulunkulu makanibusise nonke. Nikuphi umkhosi wePhasika, Easter Sunday. Hallelujah. Amen.